Wey'ngane zakwethu ey'ndaba ey'ningi nami ezithi usephumela ubalo owesifazane othrendayo ey'nkundleni zokuxhumana ngokuthi uwumama wengane kaNtencane. Kanti-ke lona owesifazane ukhiphe ingoma nokuyingoma okusolakala ukuthi ubeyibhekise kuNtencane njengoba uNtencane yena ubekhiphe ingoma ethi diye mama womntanami. Kanti lo wesifazane yena ubesekhipha ingoma ethi diye baba womntanami. Lona owesifazane-ke usephumela ubala waqonda ngqo uNtencane nokuyila aveza khona iy'ndaba ey'thinta yena ukuthi akayondli ingane. Wakhuluma nje amagama amaningi ethinta uNtencane. Ngaleyo ukukhuluma kakhulu-ke nansi inkulumo yakhe lo wesifazane ey'khulumela qi. Jesus kaze kayifaka emlilweni. Hayibo, kuyimanje we are on the 8th kid. Wenza into eyi-1 kuwo wonke umuntu because he knows ukuthi hayi mina kumasikandi ngiyathandwa. Ngizosho lento ayisho lama nje ngiyilalele engachaze ukuthi yini. Ayichaze nje lento ayikho lento ayikhuluma la. Ayikho. Chaza ukuthi awondli ingane. Awondli ingane thu chaza nje ukuthi wena uyi-celebrity elikhulu ukuthi uyasitshela emakhaya ukuthi wena noma singakwenzani wena unedlozi kule ngane leya manje uthele unedlozi likama wakhe elimbhekile angazi ngeke kube njani uyishila ingane yabantu kuyimanje la iyakhala lapha la ikhala khona uyishiye nesisi undiza nalolu kwanda kambone ngathi usengcono ke naye futhi azomgema khona la hayi mfana ngeke ndoda hayi sana no uyasidlala kalokhu awondli indoda wena ufuna ingane isikhulile uthatha ama-pictures uhambe uyoposta laphayana this is what I did for the day this is what I did for the day lapho umuntu uspende 2 minutes enganeni hayi guys ngeke bafey hayibona yes ngadlala abafana guy awondli uyakuhlula hayibo kulini ngikhuluma ngalomfana ulini ngikhuluma ngalomfana selokwathi ngoba mase kweyisa dala yabona lo mfana weyisa into ezwakalayo ungena ku social media zokungenile nje izimidi uyeyisa lo mfana guys uhlaza hayibo haze ngibona umfana ojilo kazalo akudwebe ngoba uyazi ufuna uzoloku uncetheza maye mina ngikwazi ukuncetheza baba ngisho ubheda hayi ngeke guys fana awondli uzilokwenza indavundavu la uxoxa into engekho uhlulekile nje ukuthi and le ngoma ibingekho ngawe yini le kwenze wagijimela u7 o'clock ufuna ukuzokhuluma ngoMiss 11 yini le ngake kushisayo if you are perfect if you are doing things accordingly yini le gijimisile wozoza engomeni yami engahlakene nanawe hayi ndoda ngeke awuqala uxoxa isitori salo umithisile njengamanje umbalekelayo ongifonelile omhleba kuthwani lento zalihlebe ngami ngizowathathela lawo ma video bese ngithanda kodwa hayi manje ngisapromote ingoma hayi anikahle bafana hayi anikahle bafana kahleni hayi kahleni ukusidlala sikhathele yo hayibo uzoyidefenda ngento engeke awondla uyahluleka thu mase soba yilabo mabeyingane laba abajabulela ukuthi ngizalele celebrity yinida labeni isiqhatha nabafana nikhekhe ingane kaSimani bani ebengodle ngakuhlawulelile nawe uyifanela nami lo ndize emzini yabantu yinida labeni isiqhatha nabafana abagcina besigibele emakhanda kanje ingane kaSimani bani ngizele thina ke ngalakho kuzala uyenza imfanelo zakho uzalisile yondla uzalisile ukuthi awulokhuzi awuhlawuli get out. I kept saying that for years. Hey boyaze ususa umsindi ingoma yami webazalwane mfana ngiyaphinda ngiyasuzingane ngaphezulu hayi awondli indoda futhi asisele indaba ngala hamba hayibo hawu kuyimanje ubalekela umuntu manje benisebenza naye kwi-Clash of Choirs manje same story yangixoxela ingane yabantu same story hayi sodlala into sorry angisongo kamala muntu sodlala umfana hey ngeke singabenza indoda hayi umfana hayi hawu kuyimanje ngathi ngithi kuyimanje manje njengoba sikhuluma nje iyakhala ingane yabantu lapha ize yafonela mina yathi hayibo Miss Level wenza kanjani ngathi mina yo ngabhala njengomfana ngathi kunje nani niyongena kulowo mlilo sengimchazelile hayi kodwa ke siyathuthuzana ke nontombazane ududuzekile uright iyakhula futhi nengane kuhle
mhlawumbe futhi ngizoya kwi-baby shower ngabe ngizwa igazi livuma. So nje hayi kahle mfana, wena nje uyazalisa nje ubhizi la emhlabeni uzele bona njengoba ngisho sisi number 8 asigoyi inhlobo lothu nje ayayo yakho no angigoyi isithando sami nginqokonqobo ngidila nomfana la mina phela umfana ngimsabi nina mhlawumbe bese nimithisiwe baba ke simani bathi ushe entweni engakazi baba ke simani bani into engodli into engazange ihlawulele baba ke simani I will never do that. Even neyami ingane ayigoduki nje ugoduka ngoba nje ayikho nje umdlalo nje lo. How just because nabafana bahambisana ngama-train wema ingane kaSmart cha akuyona yakhe yakini komalume. If umfana engenze lutho eyakini komalume ayikho umuntu ogowayo la. Niyabaweta abafana banizalise vele niseyinkinge bafethu niqhekeza izibaya zobaba niphinde nizobaweta bengenze lutho. Hayi guys yo hayi senizothi siyagowa thina esinezi asigoyi inhlobo mfana nje akangeni kini engahlawulile akanikwa kwayileyo ngane engahlawulile isizulu ke lesengisikhulumayo ayekho umuntu ogowayo lo ayekho umfana ozokhanasa ke kaMiss Level mhlambe mina ngedwa ke akho umfana kumele akhanase lethole ngetray ingane ezalisile washiya kodla phinde futhi mina hayi bafethu yo hayi